Day is today. Abomama bethu, imbokodo lemfowethu, okuhle nomusa mama wethu. Sanibonani nonke bomama bethu, niyithemba lethu, ningabafudumezi kunesithukuthezi, omakhandiqinga kwandlala kwandlela befuna ukusilinga. Ngikhuluma ngomama bomthandazo, ngoba bayazi ukuthi izwi likaJehova linamandla, bayazi izwi likaJehova linenkazimulo, bayazi uJehova waphula imisedari yaseLebhanoni, bayazi izwi likaJehova lidabula amalanga bomlilo, bayazi izwi likaJehova lizamazamisa ihlane. Omama bayazi izwi likaJehova lifundisa izimabala. Omama bethu ukupheka-ke ubala ubala habela ubala ubala. I know our mothers are supporters of Kaizer Chiefs. Ningamakhosi onkosi ukuzalwa kukamama wethu ngenyanga yomama, ukuzalwa kukamama wethu ngenyanga yomama kuyinkomba enkulu kaNkulunkulu, enkulu kakhulu. Ngaphandle kukamama impilo iyama la, iyalimala, ngoba nasezingadini bayalima la. Bhokode ekhaliphileyo, hlomani izikhali kwazikhali, not physically but spiritually, ukuthi nibe namandla bandla ngokusemandleni. Today, happy Mother's Day, bathi Mbondo Africa.